Osanibona. Yebo. Yebo. Msisi. Ayosafika. Oh, mana ke lo. Ngoba ngaphandle vela ningene, ngenani ngaphakathi. Ngenani nobabili ngene naye. Okay. Sisi. Okay. Ikhona ke la nami kaGumede. Uyena ke lo umama Abigail Gumede engangikhuluma ngayo ukuthi uzosiza ukuthi sikwazi ukuthola abanye abantu abakhubazekile. Makathi nangu umntwana la uze ngalola daba ke engangikubhalise ngalo. Kusizondlala kahle ukuthi uzosiza ngabantu abakhubazekile. Sisi. Sanibona ma. Igama lami nguThando Lwethu ngakangqongo ngiphuma eminyangweni kaHulumeni obhekelela abantu abaphila nesifo nokukhubazeka. Igama lakho likhona ke la emabhukwini njengomuntu obezosisiza ukuhamba singena lemizi esambe singena kuyo sithola labantu abaphila nokukhubazeka. Kodwa manje mangibone ngathi nayo ngikhono isifana. Ya, nami ngiyadideka ngani. Makathi kwenzakalani? Unani? Uhlekisa ngami masibizo ngoba ungazi ukuthi ngije ngikubazekile. Okay, makathi ngiyaxolisa. Mhlawumbe odokotela bathi siphi ikuphi ukukhubazeka onakho? Ingalo. Ingalo. Imlenze ke abasemzini akho ngisho wodwa. Awuna mina imlenze? Kubuhlungu. Okay. Ibhlungu noma ayikho? Kubuhlungu la ngekho khona. Okay. Qaqamba. Ukukhubazeka ma onakho odokotela bathi mhlawumbe unakho mawuhamba ibhedlela bathi kuphi? Uthi inebo paralysis. Bathi unani? Paralysis. Paralysis. Sekuzwakela. Uthi paralysis. Ukhona Paralysis. Sizwile. uma ukhona okusizayo ukulekelela kulesimo okuso ohlala naye mhlawumbe la ekhaya. Ngihlala ngedwa mina. Ngihlala ngedwa. Lukhona usizo olutholayo kodwa Ngihlala ngedwa. Usizo olutholayo mhlawumbe mako nompilo noma kubantu abaqhamuka nje eminyangweni yaHulumeni yahlukahlukene. Ngihlala ngedwa abekho ngisiza umakhelwane wami yena lo Masibisi angikwazi ukuzisa ikhuluma ngikhulule uzikhulula uyena ongifaka inabukeni uyangishintsha sisi uyashazi sinabukeni ngishaya futhi kamnandi uzafake nesithawula elishisayo namazashisa alifaka uyangishintsha nginabukeni uyashaya inabukeni sisi baby ngicabane baby ikhona yini my medication baby on iseke funa imali ufuna ngiphi imali baby on ngibuza imedication oyidlayo mhlawumbe ikhona ayidliwe baby ngicobala lapha lo duzaneni mase ngishintsini ngifika ngishintshe inabukeni angishaye ngethawula limanzi bese ke ngeni baby ngiyayigcoba ayidli baby oil mhlawumbe kukhona amaphilisi ake awadle baby oil ngifuna baby oil
sizoyithenga thina nilethe imali kuphela imali ye-baby oil uke kodwa uyobona udokotela mhlawumbe izinto ngibafuna odokotela ngifuni imali ye-baby oil i-baby oil kumele kodwa uqale kuyocheckwa lokukhubazeka onakho uMasibisi uyangicheck mase usho odokotela bangempela ngiyena phela udokotela mina ngikuchecka ngidinga udokotela awudinga udokotela udinga i-baby oil faka imali ye-baby oil ngizoyithengela mina nganje i-baby oil mayiba u-10k bangu-10k wahlupheka ntombi kaSibisi kumele siqale sihambe ngifuna i-baby oil uzwakele usebhalile umfana kumele siqale sihambe odokotela bekucheck lokukhubazeka onakho ukuze sikwazi ukuthi singeneleleni ekuthenini kubhaliswe lempesheni yakho yokuthi unokukhubazeka ophila nakho uMasibisi uyabuya ngihlola ngiyafabani imali ma siqala kunezinto esihamba phekwazo wengane yami ngeke-interview uyabona ingqondo yakhe inakho ukuya phambili buye emuva Baby sizokhuluma oil. lento ye-baby oil koze kusi esimele ngingaba baby oil nje njengoba ngichaza nje ingqondo yakhe ibingathi iba nenkinga yabo so into engiyicela njengamanje ukuthi sisiyeke le ndaba le ye-baby oil njengoba ngichaza ukuthi umqondo wakhe unayo lento yabona nje ensukwini okwangitshela ukuthi ufuna ukuthi nanifika la sithathe le TV sise lapha ebantwaneni laba abayintandane iyobukwa khona wathi unikela ngayo yabo ngambuza lonto lokho iphinda manje angifuni ukuthi mangabe usuhambile ngane yami asale nami lokuthi uzoloku esale ngifuna njengani nami vele sikhohlwe le ndaba ilokuzana ye-baby oil yabona njengamanje ngifuna ukuthi ungiqokulise le TV sihambe soyifaka lapha emotweni ukuze khona uzohambisa uthini manje hayi washo usanda kusho kodwa usho kulezi insuku uthi nje mabefika sithathe le TV sihambise hayi ngenze ngidlale wena ngoba imali yayo ye-baby oil manje ayibiyeke ndaba ye-baby oil asiquli TV khuleka ngane umuntu yami omsizayo bengicela ukuthi usayineke asikwazi ukuthatha into yomuntu yasayina ngane yami thatha ne TV ungasayini ngiyasayina sayini imali ye-baby oil qokula ngane yami qokula mangiqapha social worker ungaqukuli qokula ngane yami lethi imali ye-baby oil iyeza imali ye-baby oil ubhalile phakama ngane yami ngalapha Masibisi ngasingajwayelani ngabusisi ngoshe phansi TV yami wema katha wena awubhali ngani notusha ngithi ngiyakutshela wema katha yizinto ezozenzayo ngenzeni yizinto ezozenzayo Nga- imkhuba yalo awuthi igilayo kumele bezokhona abantu abadala bengicela ukunishiya awushiyi hlala la uzofonela amaphoyisa azobopha lo mgulukudu kasikotheni kamama uhlekisa ngabantu abagula uyazi ukuthi makatha kunabantu abayiphila le mpilo oyiphilayo Hlala leyo phansi. ilinganisayo la Ungibhale. abangazenzanga abagula okwangempela wena uhlekisa ngabo Ngiyayibuza uyahlekisa ngathi ngabantu uthi wena awunamlenze yini le akuyona imqondo yakho le akuyona ingalo yakho le bekuzodla imali yakho Wema uhulumeni katha. bengizodla imali yakho kanami fonela amaphoyisa ngifuna boshwe lo ngiboshele Ngikhathele imikhuba yakhe nami mina ngiyayikhokhitela bengizobe ngidla imali yami imali into yenzayo Wena phakathi angingangalo lapho. impela iyicala lento Yizinto Yini ezozenzayo icala? ukufakazisa ngami ukuthi mina ngiyakunesa ngikufaka ama-baby oil wazokhohlakala makatha Masibisi kube kubhale lapho Ubhalani? yeka lento ozenzayo wena yeka lezinto ozenzayo Ngibuya yeka ngo- lezinto ozenzayo yeka lezinto ozenzayo makatha yeka lezinto ozenzayo ngicela simshiye manje ngosangifayela ngempela imali ye-baby oil yona iyangisiza yazi imleze ngempela ibuye ngiphathe bese yangisithi asihambe nganami ngisiye police station ngifuna sibuye namaphoyisa azobopha lo mfazi okhohlwa uyakwazi ngifuna ukuboshwa wena ngifuna ukuboshwa wena ukhohlakele wena ubunja bakho Masibisi. ubunja bani uhlula lo bakho ulinganisa abantu abakhubazekile Sengigwenxezele Uhlekisa kangaka, ngabo, Masibisi. uhlekisa ngabo uzovuza amathe Masibisi sengigwenxezele yabona kangaka izinyembezi usangithatha. amade ngizikhala la uzozikhokha Buya manje le ngane ehamba ngempela yazi le- uzozikhokha lezi nyembezi zamade uhlala ngazo la ufakazisa ngami bese uhlukaniselana le mali fuck off mthethe inyabo ayisebenzi noma zikhona ngaze ngalikhubazeke ubala sengikhubazeke isikhathi esingangikhubazekela ubala ngisatholi ngisho indibilishi odwaleni
Kodwa lapha mase qedwe ngishintshe napkin. Ngishintshe napkin. Mase ngishintshe napkin. Into mayifana noma Ngeke ngizibambe kakhulu ngaphansi. Siyabonga kulabo abasubscribe ke laba ngasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngaboni fanele subscribe nina niboni Ubakafelani pho? ngiyacikeka mina Why ubakafa? nibuke ni like and comment lapha hayi makwethu Kube njalo ke ngane zakwethu siyabonga ke bye. ngabhayini